Ethi comment kancane kancane niyavela niyafana nabantu abasindisiwe. Ungaphupha umuntu ongasiyeni wakini abakini kodwa ubaphuphi. Right. Izingane zakithi ake sithiphisane ngalokho. Sifundisane ngalokho. Kuyingozi ukuphupha umuntu ongasiyena owasekhaya kini. Aniboyigada leyo nto leyo. Abantu abaningi bashayile igaqelisa abantu abaningi leyo nto. Kakhulukazi ekubizele esontweni thizeni bese bakazothi ubiziwe omkhulu bakho nani. Aniboyigada leyo nto. Akekho umuntu okumele avele ebuthongweni bakho. Umuntu ovele ebuthongweni bakho amathongo asekhaya kini. Kuyazwakala makuthiwa umuntu wakamakhelwane ungcolile abakubo bafisa ukukhuluma naye bese bekukhombisa isibonakaliso bekuthuma ukuthi hamba umtshela into ethile kodwa makuthiwa uyakubiza aniboyi verify ukuthi yiyo ngempela so kumele uvuke uthole lolu cingo okuthiwa ikhopha ulifake ngalweni libe bracelet yakho uvuke ugaye izinto ezifana no green paper no garlic no anyanisi uyibeke emakhoneni uyivikele. Ngaleso sikhathi leso ungafaka nosawoti uzungeza umbhede utshele lo moya ukuthi awuphuma uhambe ungaphindi uze kuwe noma ucele ugogo wakho ngakusasa uhambe nje uyele edrobheni esitolo sezindwangu uthenga intambo ebomvu nendwangu ebomvu ucela ugogo akhulekele intambo ebomvu acela isithunya sempi ukuthi sikuvikele ebusuku. Ngizonivikela ke manje kulabathakathi laba abafika ebusuku nilele bezenze ngathi abantu bakini lokuthi bosuba ngathi ubiziwe esontweni elithile kakhulukazi lamasonto lawa kuthiwa ashumayela isintu bayayenza ngathi ngisho inyanga ikwazi ukwenza ukuthi intombazana iphuphe isoka thizeni as if badalelwe ukuthi bathandane kade silwane nani kada umuntu ongamazi ebuthongweni bakho ikadeni emakhemisi kunento ekuthiwa isithunyiso ithengeni leyanto leyana nishunqisi nempepho emhlophe futhi aniboyijwayela ukuyishunqisa nalokho kuthiwa utsu ilokho kuthiwa sethini thina konje kwaye itholana izinto zokuphuphisa ixoshwe leyo moya leyo kusengesumoya wasekhaya kini isikhathi esiningi ebuthongweni bakho abantu kumele bafike omkhulu bakho nogogo bakho uzothi uma bachaza kubantu abadala ngakusasa to hawu yazi kwakumkhulu usibanibani lo hawu kwakukhokho la ekhaya nami ngangamthonga le uthi uzosuku nje uphupha umfundisi odumile wendawo okuthiwa wenza into etheni nani kakhulukazi laba abathi babethandazela abantu baginqike phansi aniboyigada nganza kithi. Ngiyacela ukuthi lokhu kungokwakithi kobantu sizama ukuthi sivikelane sisengabe nqasha ngawushaya urepost uma ucabanga ukuthi unomakhelwane ongafunda into ethile ongavuleka amehla akwazi ukuthiphisa ukuthile. Ngiyacela ukuthi nifundise abanye nami ngizobafundisa abangakithi. Isikhathi sesaphila kuso sibi isikhathi esiphila kuso impondovu kuphela engevula amehlo asikwazi ukwakusasa nakho lokhu kungokwanamhlanje niphile niwavula amehlo omabili. Isikhathi esiphila kuso ingane zakithi sibi bagangile abantu la ngaphandle bayathakatha abantu la ngaphandle ngoba laba balungile okuthiwa benza izinto ezilungile bayakwenza. Igadeni leyanto leyana thola ucingo lekhopha fake ngalweni uyivikele ugeze futhi nangehlabathi solwandle ujwayelani ukuthi na ulwandle nibe nalo niphalaze nangalo. Emoya emibi ayikwazi ukuhlala ekukhanyeni ingakho ngizothiwa babe siphakamisa sivula into zomuntu ezimnyama simbathise impahla ezimhlophe silayithi ibane ezimhlophe kukhanye lapho kusekumnyama khona. Iphile nganza kithi eyaniboqaphela nibogawula nibheke nganza kithi lesi sikhathi lesi sibi. Ayibo mina ngize esontweni ngizosontwa ngizofaka ebhavini kuthiwa ngizohlanjululwa mina ayinkwethu umtapa kancane ndoda amadoda ngeke khona ukungitapa kancane ukhona la mina wonke ngize lapho ngithi ngizogezwa yahlina uganga mfethu. Hayibo abekho nomalume ekhaya mathu angcolile abangahlaba imbuzi bekinikeza inyongo ngigeze sokuhwalele ngichithe ngaphandle ayikho ni indala ukho umfulo ogelezayo ngakithi engafanga ngijikjele ishumi khona
ngiphica ubulungu emzimbeni noma ngifaka umcabo bese ngiyihlambulula kuhambe konke ukungcola nendalo. Hayibo, alikho igobongo nezihlanzike ubulawo nani engayikusebenzisa ukuthi ngiyihlambulule. Hey musana uganga bafethu. Phela la kithi kobantu siphiwe ngisho abathandazi. Abantu abanesiphiwo sokuphilisa ngamanzi. Angisiboni isidingo sokuthi ngihambe ngiyosontwa esontweni. Bese ngigcina ngithenga amakhalenda khona lapho, ngithenga amakhandlela khona lapho, ngithenga amanzi angcwele aseyigubhini nani. Hayibo. Mina khona izinto engadlula kuzo kudala nganisakithi. Engadlula kudala kuleyanto yokukhoncosa nokuxhashaza abantu bakweminye imizi. Ekubeni nginabo abantu abadala abangiphethe ekhaya. Hayi kahle uganga bafethu. Usho mina impela ndoda emadoda mhlawumbe usho omunye. Ekhona kumntapa kancane la kukhona. Othi udadewethu ihlawuliwe nje. Zingane zakithi sizwe sikaphunga noMageba, sizwe sikanodumo ehlezi kaMenzi. Ayihlawuli ingane. Ingane ayisilona icala, kepha eyisibusiso esivela kwabadala nakumdali. Sengazi ukuthi singakuqonda lokho sibe nakho enhlizweni zethu. Uma kuzohlawulwa ekhaya umuntombazane esemithi, kuse kuzohlawula icala lokuthi umfana uhlulekile ukulinda intombazane azafike naye emshadweni. Wambatha nayo engayiganisile. Ingakho kuthiwa inja isidla amaqanda kuzobekwa kanjalo lelo cala. Akushiyo ukuthi baby daddy hey cha. Umfana usenze icala wenza umonakalo wangcolisa igceke. Icala ukumbatha nomuntu wesilisa ungaganile ingane kaMama. Iqondileke leyo. Ingane ayihlangani nalokho. Ukuthi ingane isukufakaza ukuthi nikwenzile lokho. So ingane ayihlawuli ingane, uhlawulwa icala lokuthi insizwa iphulisi yalo sikaMama yafakwa kwakho kwindodakazi. Uma sesijula ngempela ngokwabadala, kuye kuthiwa ingane ikhulelwe kanjani abazali beyigadile. Ushuthi uyise wayo oyenze lokho. Ingakho kuthiwa ingane yentombazana ayibiza isibongo sakomalume. Ephinde bethe abadala khodwendwe layisina layibuka lona. Usine nini lo muntu ubuma wakhe sambone caca la ekhaya egida lo ugide nini osekhulelwe. Ushuthi uyise wakhe omenze lokho. Ngoba asikaze siyibone lengane thina igida nani. Sazi ukuthi abazali bayigadile ingane besingazi ukuthi ingane yequciwe ngahamba iyombatha lomfana. Injalo nje isizulu esiqondile esakithi sakwantu sashiyelwa yithongo nenyandezulu. Siqondile sinjalo. Kuse kuzohlawulwa. Akusiyo into emnandi ukuhlawula, usukuzojeza, ujeziswe ukuthi mfana uhlulekile ukulinda ingane. Watshontsha ingane uyisela kahle abazali beyigadile bazokwenza lokho usukwenzile. Icala lelo sikazi ukuthi ingane zakithi singafunda kulo, siqonde futhi ukuthi icala elikanjani. Ayizaliswa phela ingane ethi baba komunye umuntu uzalisa unkosikazi wakhe amganisile wamlobola. Iqonde nje njalo. Masike kwakwenzeka lokho akungabikho ukuthi ubaby daddy noma bani kusuke sekwenzeka icala ekhaya. Iqondile nje njalo. Akukho ukuthi ihlawuliwe nje. Ingane leyo kumele ibize isibongo sakomalume until uboyfriend wakho ezohlawula ekhaya lamacala esesiwashilo ukundamayina uMama azotshela izwe lonke ukuthi uma wakho akakufundisi wena. Aphinde futhi bese ehlawulile lelo cala bese eze ekhaya ezocela ingane ke ngoba phela ingane uyizala esendeni. Bese ingane iyahlengwa. Kuphuma izinkomo ezimbili kahle ngokwendalo. Bese ubaba wakho Ntombazane ehlaba imbuzi ekhaya abike ukuthi umzukulu ozalwa undodakazi la ekhaya ngecala useyahamba useyakubo bayamcela. Sicela ke manje ingabe nisambale emathongweni la ekhaya nasenganeni zala ekhaya. Abaphelezele nihambe niphethe umhlubulo niye kubo kaMfana. Aphinde futhi nobaba kaMfana manifika afika ahlaba inkuleko amukela ingane ngosiko, ahlaba imbuzi yesibili ayiphandle esandleni saka right. Umcimbi nje okhipha ingane ekhaya imukelwe lelo akusilona icala ukuhlenga ingane. Icala ukumbatha nendoda ungaganile. Sazi ukuthi singaqonda lokho. Siphinde futhi simemezele lento lena bafethu. Reposta le post ukuthi yakwenzela umqondo noma uyishare mawukuthi ena uyabona ukuthi bakhona abantu bakithi abasengafundi into eyodwa noma embili kule. Sikwazi ukwakusasa nakulokho kwalamhlanje.
Ithi comment ukuyoklina emathuneni nakho kuyichilo yini. Right. Sasithe izingane ezincane nabantu besimame ayisondele emathuneni. Amathuna ngane zakithi awacentwa, awaklinwa, ayasiphulwa. Isikhathi okusiphulwa ngaso amathuna kuyesetshenziswa yona lenyanga esuka ikhotheme. Singatshontsha nakuyo le kaNtulikazi ngoba inyanga le kaJuni ibizwa ukuthi uNhlangulana, lapho khona esuka imvelo iqathaza amacembe izinyoka zibuza. Into eziningi zihlangula. Lapho ke esiphula khona amathuna ke kuJuni asiphula abantu besilisa. Injalo nje iqondile ngane zakithi ngenxa ukuthi le ndawo indawo enemzimba efile enamathunzi amnyama, indawo enento eziningi ezisuke ziqukethe ukubhubha hayi ukuphila. Manje abantu besimame banesibeletho esilethe ukuphila emhlabeni. Izingane ezincane nazo zisahlambulukile, ingakho kuthiwa ayingasondeli emathuneni. Awaklinwa amathuna, awacentwa futhi kodwa kepha asiphulwa ngoJuni ngumkhosi kaSodumo, umkhosi wokubuyisa abangasekho. Siphinde senze inhlambuluko, senze ngisho namahlambi nemisebenzi, sikhumule ngisho abafelokazi inzile emakhaya. Siphinde ngane zakithi nakho lokhu kungokwakithi kubantu. Singazi ukuthi singake sikuthathe njengoba kunje, siphinde sikuphakamise sikubuyisele kuyo umdala weinsuku yithongo ezithunywa nazo zonke izinyanda ezulu zakomkhulu. Niphile bantu begabade, niphile bantu bendabuko, sizwe sezulu, sizwe samanzi, sizwe senzalo yelanga. Lokho kuthinta kakhulu abantu, hayi imfundiso zeRoman Dutch. Niphile abantu abadala, kuze kube ngomhlomunye asikwazi ukwakusasa nakho lokhu kungokwanamhlanje. Uthi user ngicela ukubuza umakoti ukhehla uyise noma umkhwenyana. Iqiniso alinashukela ngane zamakhehla. Umakoti eyintombi into ukhehla umkhwenyana wakhe. Uma umakoti esephukile ukhehla uyise. Siyathokoza. Namhlanje ake ngikhulume ngokubaluleka kwamakoti ekhaya. Impendulo kadadewethu lo bekade ethi ubhuti wakhe ngoba nakho siyagana ongcono athole iside ukuze kuzoba khona ukuthula ekhaya. Zingane zakithi sengazi ukuthi osisibethu bengakuqonda lokho ukuthi umuntu osuke elandwe ngeinkomo ekhaya kini mukhulu futhi uza kuqala kunamantombazane la ekhaya. Umuntu osuke elandwe ngeinkomo uyena obalekile okudlula amantombazane ekhaya ngoba lo muntu lowo umuzi owakhe. Amantombazane ikubo lapho. Intombazane inekubo, umakoti unomuzi wakhe. Sengazi ukuthi singayiqonda le ukuze kungabikho isiphithiphithi emakhaya. Futhi insizwa umihlakaniphile inqamela ukuthi ilo nabo bonke abakubo ivikela unkosikazi wayo. Ngoba iyazi ukuthi lo nkosikazi lo ebengase akhali ngembezi lela bhokisi afika ngalo nalo yamkhonto. Lo muzi wachitheka bonke wachitheka bugayiwe ngoba badlala kaGeje luzeliwe. Umakoti unkosikazi mkhulu udlula bonke abantu abasuke bengamantombazane ekhaya ngoba usuke elandwe ngeinkomo. Aphinde umakoti abamba iqhaza elikhulu ekhaya. Wakhohlwa ukuthi uma kunomcimbi ekhaya umakoti kusamele adonse isinqindi, asike isifuba, asike lonke amakhosikazi ale ndawo lapha yana kwisithebe somama bale ekhaya. Umuntu oyintombazane ke akangeni ngoba usuke ecola ngodehle, akanasithebe ngisho emndenini, akanasisabelo ngisho kwinkomo yakubizalo ekhaya egameni lokuthi intombazane isuke lesikweletu sokuthi kumele iphume ihambe yogana. Umakoti usuke sephelelisile ngoba usuke ekade engoduso wathelwa ngeinyongo laphana wenziwa inkosi kazi yegceke. Ngisho utshwala ekhaya imbiza umqombothi uye kuphela umakoti onegunya nemvume ukuthi ayiphakele zayimbiza. Ngisho insizwa nobaba azinayo leyo mvume, ingakho makuthiwa siyocela ukuthi asiphuzise ufica siguqa ngamadulo siphaphatha sithi awukodwa awusiphuzise mama, awusiphuzise mama, ngenxa ukuthi siyazi ukuthi uyini unkosikazi ekhaya. Intombazane isuke ingadingakali lapho. Isikhiye sekhaya ngane zamakhehla umakoti.
noma unkosikazi. Zinsizwa zakithi ngiyanicela ukuthi niwavule amehlo, ningabalingisi abanye obaba nabafowethu lana abavumela o-anti nezintombi ekhaya lokho kuthiwa laba bangaganile ukuthi bacaluze ekhanda likamakoti. Umakoti umama wasekhaya. Bonke laba ngisho wabona 16 umakoti laba bano 46 o-anti namantombazane angaganile noma yini abayenzayo la ekhaya bayicela kumama la ekhaya ngoba umama umakoti. Umakoti bafethu ubaluleke kakhulu ekhaya. Ukuphefumula kwegceke. Ngisho kuthiwa ngabe kunenkinga la ekhaya, uye onemvume yokuthemeleza agijime ngomshanelo la egcekeni, akhulume nezalukazi endlini yakagogo. Nendlu futhi yakagogo uye kuphela onemvume ukuthi ahambe ayosinda lapha yana. Manje bazoba khona abantu abangazi ukuthi yini ekhaya. Kudelela umakoti, kudelela umnikazi wekhaya, edelela abantu abasuke befuyiwe nje kubo. Sathi ngiyisukumela lento leyo insizwa. Noma kuthiwa ngabe uzoganwa, kubaluleke kakhulu ukuthi abantu basekhaya, osisi bakho bonke no-anti bayalwe bafundiswe ukuthi njengamanje lo muntu lo ozela ekhaya ulandwe ngeinkomo. Uma baba bebike emsamo ukuthi siyolanda isihlobo esihle la ekhaya. Uma bezungeza isibaya lapha ngempepho bethethe idlozi bebika kwabadala ukuthi yena nangu umama lekhaya siyomlanda manje. Bese kusuka umuntu ofuze ngabe ahada hamba waye emzini wakhe azophazamisa inhlanzeko nesimo sasekhaya. Kanza kithi sakazi ukuthi izinsizwa zakithi ngayiqaphela lento. Obaba bethi yabashaya. Futhi uma wakuvumela ukuthi osisi bakho no-anti ba-undermine umakoti ukhona, uyoba nocala lasemndenini. Ngoba lokukhohlwa ukuthi umuzi umakoti wakho, unkosikazi umuzi. Ngisho kuthiwa ngabe kuluka amacansi la ekhaya iqebetho odomethi, uye kuphela onegunya lokuthi yena adedele izingane eziphume ziyosika lokho kuthiwa yibunda, utshani batambama. Umuzi utshani lubomile emfuleni. Angazi ngani zakithi kodwa sazi ukuthi singavula amehlo uma isikhiye sekhaya umakoti. Siyathokoza makube kuhle njalo ngani zamakhehla. Inkosi iqhutshwa igumgedlela lamachefeza icubungu engenacukufiya. Siyabonga uSonkondla isibonakaliso. Insimbi yamasosha yababambi yabafonqosa. Umfoka mbokoti ngamagayisi majike eduze njengebhayisikili. Awuphathe ubugqimgqimi ikhanda lingelenqwele. Siyathokoza bafethu kube kuhle njalo. Isikhiye sekhaya makoti. Bahwanqa niyibheke lento niyigade lento. Yabashaya abantu abaningi ababengazi ukuthi yena yini ebalekile phakathi kosisi babo nomakoti.